Ngisacela ukubingelela ngoMango Thobana. Namhlanje ngizokhuluma kakhulu ngesithunywa. Kunabantu abathwasayo bethwasiswe ngabantu. Abantu bethi benze izithunywa. Labantu bengabasa emanzini, bengabasa entabeni, beyokhulekela entabeni. Leyo nto lawo bantu iyabavala futhi ibanikeza inkinga. Ngoba umuntu wesithunywa mayethwasa umdlisa igobongo lesithunywa noma umdlisa isiwasho sesithunywa, iviki neviki fanele lo muntu eyongena emanzini, iviki neviki akhuphukela entabeni ngoba nakho lokho kuyigobongo ngokwakho. Sengisho ukuthi kuba buhlungu uma usuthola umuntu esethwasile, abantu bethwasisa abantu umndawo, bethwasisa abantu ubunguni, kanti abantu banesithunywa. Kudingakala imikhuleko neyiwasho ezobaphakamisa ney'ntaba namanzi. Ngithi lokho angikukhulume ngoba baningi abantu, angeke ngithi nje baningi izangoma ey'valwe lezo zinto. Sithi lithi thwasa malitshela ugobela, egobela la ngiphuphe ngisempophomeni, ngiphuphe ngisemanzini. Bese ethi ugobela, hhayi kusho ukuthi usungenile. Ungena kanjani emanzini lo muntu angakayi ebhizi ngesithunywa? Ngoba nomzimba nawo kufanele uhlambuluke. Akuyekwe ukuthi kukhohliswa abantu manje. Umuntu owenza isithunywa kumele azi ukuthi kumele engapheli iviki engayanga emanzini noma engeyanga kuphi entabeni. Umuntu othi uzokuthwasisa isithunywa mesethi uzothwasa uhlale mese engayenzi lento, ungayi kulowo muntu. Ngiyaxolisa nje ngalokho ngithi, kodwa angikuveze lokhu ukuthi akuyeke ukuthi kube nezinto ey'biza amathwasa sibe singazi lutho thina bogobela. Yabo, yiba nesigubhu esibiza amathwasa, ubuwazi amagobongo, ubuwazi nemithetho yokuthwasa, singajahi imali. Ngithi lokho angikukhulume ngoba baningi abantu asebefikile kimi. Thola ukuthi umuntu wathwasa, waqeda, waphothula, wayikhokha inkomo kagobela. Ugobela yena engamenzeli kahle. Ibuhlungu leyo nto, ibuhlungu. Awuyicabange siyenzakaleka kuwe, noma ucabange siyenzakala enganeni yakho. Usuyikhokhile imali wena, ingane yakho ifike ekhaya ingasebenzi ngenxa yokuthi wena usaba amanzi, wena walanda into yokudonsa amathwasa. Hhayi, ngiyanicela bogobela, angisho kabi, kodwa ngiyanicela ukuthi asibeni neqiniso. Le mbuzo, lento oyenzayo uyobuzwa umhla uhlangana namathonga, mhla uhlangana nomvenqana. Njengoba usumdala manje wakwaba mncane, kuyakhombisa ukuthi indlela iyaya kubona. Asihlukaneni ukudlala ngabantu manje, asithwase.